nami ngithunyiwe twangizokhona vele olethifakuna ama-principalities akhona angaphili masizokoma bekwenze kuthekele nezinto sithi kusilumba kancane kodwa siyabekezela akasazana ukukhona kwakhona elekile oke kwakho bethekele ngisho izinto sithi thekele okumuntu kuthekele okumuntu jona lithi bakavala amasango lishisi la lithi nokusana nekhaya ngizocela intombazane ukwaziwayo nala ekhaya ukuthi yaziwa isiphothiso izona wathi intombazane okwaziwayo ukuthi igwelisona ithandana nabo bonke abafana ayifanelekile ithi maselithi niyayibiza indaba yale ntombazane ithi niyayikhasa ashuma yedwa wantwana ikathi kube niyamazi uMaria loyo uMaria sithi siyaxolisa siliphethe lonke igolide nesiliva kodwa kuthiwe kukhethwe yena elakhe leli izanto mayenenifunayo masitholele uJesu enikathefa wayezokwenza lo msebenzi wayezolanda mina nawe ezulwini ngakho ngavelana muntu because nobody saw it fit to save mankind but Jesus alone. Obaswele nikaboyedwa umuntu onendaba ngomuntu ingakho zisho nayethi mina ngedwa indlela yakubaba alikho elithemba for a human being besides Jesus Christ. This is beyond bazalwana mangafika nabelungu. This is beyond culture and deception. This is beyond ukudulwa kwevangeli ukuthi abantu bahlale beyiqhila ngoba nalo iBhayibheli liyavela ukuthi khona isizwe afaka kulona to keep people colonized. Kodwa ngeke ulifike icebo likaNkulunkulu. Ngeke ulifike icebo likaNkulunkulu ngokungenzani. Akekho ohlakaniphe uNkulunkulu. Akekho ongcono kuNkulunkulu. Athi zonke indlela zakhe ilungile. Amen. Zonke indlela zakhe silungile. Siphakeme singelinganiswe. Kithi ilaphi amadino siphakeme. Indlela zakhe siphakeme. uJesu mayefika evuka wenza yonke lento engichazayo. Wayezolobola, wayeshaza khona isibani. Ushotwa is undeserving. Nathi intombazana udokotela noJesu. Nawufundile uyintombi nto. Wayefuna loya. Akafanelekile. Ngoba umusa uyalibanja uphenyane kwesinye isikhathi. Umusa uyingozi wabazalwane. Uyingozi nakuthina sabazalwane. Sithi mina kade ngangikhona ngina 20 years la ebandleni ubani yena kodwa umusa uye kuye ngathi ngobaba ngesakhe umusa hayi lona umusa mami sifunayo umusa uphinde uye kuyena ngoba umusa ubona umusa ubuyihlasele chicken pox hayi noma kuphenyana hayi chicken pox yini uphenyana lekufana nje umusa okuyiphayize nje umusa ubuyihlasela umgaboni ube yinkumuntu la besifana befanele umusa ngoba ubufanelekile akusesi umusa lo ingakho kuthiwa senzele umusa amazing grace sasilahlekile sidukile sihlulwa inyama yethu isenzisa imikhumba awumikhumba isenzisa imikhumba sidlala ngabesifazane enkonzweni isenzisa imikhumba sitshontshe iminikelo enkonzweni isenzisa imikhumba sidisobedient enkonzweni isenzisa imikhumba sihlangane nomhlangano wetiye sithi soke simbona uzoyenza ngani leyo mvuselo nesikhomba ishumi sasikude isibambile inyama bebuza othisha bethi funda simisele lalela inyama izokulondela uJesu wayele
ayingenanga esikhambeni. uJesu bethi uvukile, uvuke nazo zonke lezi. Uvuke namandla okunqoba isono nokufa nomthetho. Ingakhethi-ke mase sikuKristu Jesu sidlulile emthethweni wesono nokufa. Sadlula emthethweni walinjwe amadoda emadlozini ekuthiwa siyawakweleta. Sadlula ey'ntweni ey'ndala. Sadlula kwipolitiki elihlulela nokuhlulela. Sangena endumisweni. Sangena emsebenzini ophelele. La kaJesu akudingakala ama-blocks nosimende nokucelemba nani. Asisebenzi la kaJesu. La kaJesu sibheka yena nje. Ingakho leBhayibheli malichaza lithi ibandla masekubuya aliphathi ikhaya. Lihamba emva kwehora. Iwundlilwane likhipha ikembe evuthulile. Abazalana ngiso. Uma sesibuya-ke nenkosi yethu asizuphathi ikhaya. Sobe sigqoka amagama. Simlandela ngemuva ekubeni ihashe emhlophe. Emlomeni wakhe kube kuphuma ikembe edlisizwe ey'ndelele. Egqoka imphele emangasayo. Ebhalwe igama engasiyo. Ebunzini lakhe kunegama engafundeka. Ekuthiwa inkosi yamakhosi nobusi wababusi. Kuthiwa mhlase sibuya ngewundlu. Sobe sihamba emva kwakhe. Sobe singasathindi ikhaya. Ngoba thina sobe sisahluleka. Uvukele uJesu. Abazalwane lezi zinto mazikufika waphinde wafana. Awusiyosibamba ngendlela. Uyosibamba ngendlela. Ukuvuka kukaJesu kusho i-restoration ye-significance, ye-access, ne-acceptance. Ukuvuka kaJesu kusho ukubuyisela kwazinto ezalahleka kaAdamu. uAdamu was significant. uAdamu was different from all the creatures. uAdamu was the direct representation of God. That is why Jesus is the express image of God. When Jesus is being in, we become like Him, and that makes us like our Father. And it's why Jesus can be perfect. Abazalwane. Yazi yasindi into kwamahlombe amnyama. Indala namhlanje ngayifika beshimela nami ngizoshimela ngishela besana. Into asinwa nayo. Bebasala ukuthi ayingafeli kimi. Into engiyilwela ngamandla wonke. Akuthi ngisela. Ukuthi esizweni bakuzwa kuthiwa bakhona abantu emhlabeni ngibhekisile. Ningabalela igama. Ningabalela igama. Siyazi bazalwane ukuthi isono nayonke into nentithakalo kuyasihlasela. Kodwa uJesu sinikeza igazi lakhe. Wasinikeza umoya ongcwele. Wasinikeza amaqiniso asikhululayo. Yazi imizwa iqiniso elikhulu nokukhululeka. Wasinikeza into yesibili ekuthiwa